Yeah, namhlanje siyalauncha i-branch S2 yalana eMbalenhle lena i-Greater Secunda branch. Le branch lena kudala ikhona kodwa bengaka-launch officially, but now we have grown in such a way that sesinama-member amaningi ebranchini and sikhipha ama-taxi amaningi noma siye ema-gaming. Shows that we are growing as a branch. That's why sibona ukuthi ngolo ibe official namhlanje. That's why ubona kunje. Okay, ngoba siyabona nenjabulo ikhona kuyaphithizela kugcwele kakhulu. Uthini le enhlizweni yakubaba? Ngijabule kakhulu, yazi amagama awekho enough because dala siloku siphusha sithi hayi no le branch izovulwa. Namhlanje nayi seyikhona, sibonga kakhulu ukuthi abantu bakwazile ukuthi basisekele. Bekunzima but sagcina sesishapha. Namhlanje hayi amagama awekho vele ukujabula kuphela la enhlizweni. Okay, it's been a long road. Besides launching, celebrate triple champions. Can you say something about it? Yeah, one of that one is a cherry on top of this beautiful cake. Manje sesivula le branch sima treble champions, like hayi ndoda akukho kundlula lokho, like i-four yakhona ingaphezulu. Asazi ukuthi singathini, sijabule kakhulu, especially masibona ama branch from other places abezayo kuzosisekela. It shows ukuthi i-Orlando Pirates i-United, ama branch akhona United, ababujwaha bakhona, they've been always going up and down bavula ama branch. So it shows the progress ukuthi no egcineni vele uzothi mawuthi uthenga ithikithi bathi ama ticket awekho uzothenga wa next year. So the way senza ama sold out ngakhona uyabona ukuthi it's because of the branches. Lokugcina so uthi uthenga ithikithi bathi hayi so uthengela next year dise awubukeli wena, yabona. Yeah. Okay, no siyabonga sikhathi.